lo wesifazane ogama lakhe nguMathombi Cele ucele usizo emphakathini ethi sekuyiminyaka emine ehlushwa imoya emtshela ukuthi kufanele agane isilo samaZulu isiZulu kwaZulu ithini. uMathombi uthi le nkinga yaqala ngesikhathi kusaphila isilo esidala uGudu Zwelithini. Uthi ngaleso sikhathi imimoya emtshela ukuthi ayotshela odokotela esibhedlela ukuthi bamkhulule ngoba bamthwebula. Uthi kusukela lapho izwi alikaze limshiye kanti manje selimcelezela ngokuthi akayoxolisa indlunkulu ngoba akazange adlulise umyalezo wesilo esidala. Uthi sekuyiminyaka emine ephila nalokho ucabanga ukuthi mhlawumbe uma engaya indlunkulu ayoxolisa ngase kuphele kuveza yena-ke lo wesifazane. Uthi-ke useke wahamba ngisho nezinkonzo ezahlukene efuna usizo kodwa akalutholi. Uthi-ke uhambe cishe zonke izinkonzo ngesonto ledlule uze wajoyina-ke neyamaSulumane uthi kodwa kusefana. Igama lami nguMathombi Shameni wakacele. Iy'nkinga zami ziqale ngesikhathi kudunguzela isilo uZwelithini. Ngangizwa amaphimbo engathi ukhuluma nami kodwa nginga-understand ukuthi ukhuluma nami kanjani ngoba vele ngikhule ngumuntu vele kade engazilandeli izinto zasebukhosini, kade engazinaki nje kodwa kade ngiyibuka i-TV. Hayi mengimuza ngathi ngazi ukukhuluma ngokuthi cela ngibatshele kaZulu ukuthi bangamuse esibhedlela ngoba bemuse esibhedlela bayomqedela. Ngingayinaki-ke lonto ngoba benginako vele ukuzwa amaphimbo kodwa futhi ngingawanaki ngoba ngumuntu kade uhlala ngogulisa abantu abadala usehambe kade lokuyahamba ethwasa elungisa ethwasa ekubhede ephinde ethwase kanjalo kanjalo. Hayi kodwa inkinga abankulu kakhulu mesezodlula emhlabeni, mesedlulile emhlabeni ngamuzwa futhi esekhuluma nami ethi mntanami bayangithwebula. Manje inkinga yami noma kade ngithwasa kade ngingayinaki kakhulu lezi zinto ngoba vele ngumuntu oyiphilisa ngokusebenza, kade ngisebenza la Unilever. Nginaso isinkwa sami akuyona into engibheka ukuthola isinkwa ngayo kodwa into engiyenza ngoba ngilungisa impilo yami. Isinkwa bengisithola kulo. Hayi zaqala-ke lapho inkinga-ke hayi amaphimbo amaningi-ke manje nafuna ngiwabizele uNkulunkulu. Bathi mina ubaba wami uNkulunkulu, ufuna ngiwabizele uNkulunkulu, ufuna ngibavusele uNkulunkulu. Hayi nasekhaya-ke sesihambe siye enyangeni siyalapha bangigqumisa bangifaka abanye bangifaka uchacho olunomuthi emakhaleni kukhishwa lezi zinto-ke manjena ezinye zithi kufanele ngabe ngiganisile umisuZulu. Zonke lezi zinto seziyangidida inganekwane sesihambile ekhaya sihambe silapha sihamba abathandazi sihambe ibhedlela kuyafana. Manje asisazi ukuthi kuphi esisimele sikwenze. Nezimali seziphelile manje namatoho ngiyawathola abuya aqale phansi ashabalale zonke izinto engizama ukuzakha ziyashabalala. Manje angisazi ukuthi kumele ngiyenze. Mhlawumbe kwafunakala ngifike ebukhosini ngizosho ukuthi ngizwe leli phimbo elithi kanje mhlawumbe bese bethola usizo noma afuna ngifike ngizoxolisa ukuthi ngathola inkulumo kanje kodwa ngangayidlulisa. Angisazi kumele ngikwenze kodwa amaphimbo ngisawezwa namanje. Amanye-ke sengiyawezwa athi azodila, amanye athi azodala, amanye athi azovala, amanye athi azofika. Angiwa-understand ukuthi aqonda ukuthini. Isambane News sibuya nazo sishisa.